Alikho elishona lingenazo izalo yamkela kenazi ezihamba phambili namuhla. Wamaphoyisa unekele ikhomishana ngabasolwa ngabucayi. Abezimo eziphuthumayo bamashele kuNdunankulu kanti inkosi ixosha ukufika kuleli endaweni yayo. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakadumani nabezulu elidume esandlwane siyakuleka. Uqhubekile namuhla ukwethula ubufakazi bakhe kwikhomishana kaMadlanga ehleli ePitoli uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Namuhla uMkhwanazi ufunde izingxoxo azibamba noBrown Mokgotsi waphinde futhi wendlala ukuxhumana phakathi kukaMokgotsi noVusikhetsi Matlala okungabasolwa ke abathinteka ekusebenzisaneni nezikhulu zamaphoyisa. Kokunye okuthe kwavela osukwini lwanamhlanje uMkhwanazi uchaze ukuxhumana kwakhe noBrown Mokgotsi okwagcina komcacisela ngokusobala ukuthi usondolene noNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. Uthi uMokgotsi wayenolwazi lwayo yonke into eyenza kuMnyango wamaphoyisa nolwazi okwangamele luphumele emphakathini. Uthi uMokgotsi wayazi nokuthi kuzohlakwaza uhlako oluphenya ngamacala ahlobene nepolitiki. Uthi lokho wakubamba kwingxoxo kaWhatsApp yayiphakathi kakho uKhethi Matlala kanye naye uBrown Mokgotsi. Kuyena uMokgotsi wayetshela uMatlala ukuthi lolu phiko luzohlakazwa. Between Brown Mokgotsi and Khethi Matlala, one conversation that is there, it's about the disbandment of the political killings task team. And this communication happened on the 31st of December 2024. And his message, one of the messages that he sends, Brown Mokgotsi sends to Khethi Matlala, I'm going to quote as extracted from the WhatsApp. That today is the day and Matlala should just stand back. So this is what Mokgotsi is telling Matlala, that today is the day, just stand back. And we know that the minister's letter was signed on the 31st of December. And Brown Mokgotsi is talking about the disbandment of the team on the same day to Matlala. So which means he knows that it's going to happen on the very same day. Umkhwanazi othukumxa kakhulu Mchunu wakuphika phambi kwekomiti leParlamente ukuthi uyazana noBrown Mokgotsi kodwa emva kwesikhathi ubonakala nengxoxo nabanye babezindaba esekuveza ukuthi uyamazi njengomuntu abakwipolitiki naye. Umkhwanazi uphinde waveza ukuxambekela kaMchunu ecaleni lokubulawa kwekhansela kwisifunda iLembe okuyisigameko esenzeka ngomhla ka5 kuFebruary kuwona lonyaka. Uthi kulesi sigameko uMchunu kumphathanga kahle ukuthi idokodo laleli cala linikwe ithimba eliphenya amacala okubulala kosopolitiki. Uthi uMchunu wameka yena benokhomishona amaphoyisa kuzolonke uFani Masimula wathinta umphathi wamaphoyisa kuyisifunda iLembe embuza ngalesi sigameko wamcela nokuthi amazise ngalo lonke uphenyo lwenzakalayo. And Gerald Gopal responded to the minister and explained to him what has transpired and so forth. And then he indicated to him that the case docket has been referred to the political killings task team for investigation. And according to Gerald Gopal, the minister was very unhappy about this. And he asked, why did they give the case docket to the political killings task team? And Gerald Gopal explained to the minister that this is a standard procedure that we have. The political killings task team, they are better resourced. They've got an investigation capacity and contacts to help investigate the cause of this murder and the people behind it. So the minister had wanted Gerald Gopal to keep him up to date about the status of that investigation, although he was upset about the fact that that docket was given to the political killings task team. Umkhwanazi uthi kunezikhulu esihlala kwimhlangano ebalekile suke izimfihlo ezikwazi ukukhiphela uMokgotsi ulwazi oluyimfihlo ngamele liphumele emphakathini. Uthi uMokgotsi uyena osomela chaza ukuthi lo lwazi asuke lithola olithinta ukusebenza kwamaphoyisa kanye nozinhloli usuke lithola kanjani. Kodwa abakhosibisi
Wezindaba ze-1 KZN TV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo abangamalungu enyunyana i-National Union of Public Service and Allied Workers bamashele emahhovisi kaNdunankulu KwaZulu-Natal bekhala ngokufakwa kwalomkhakha ngaphansi kwezinkampani ezizimele. Usiphiwe Kabela ongusekela mongameli wale nyunyana uthi bazolwa kunqamuke izandla ukuvimba lokhu njengoba ke kuzoqeda imisebenzi. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo KwaZulu-Natal basola uhulumeni ngokufuna ukubaqedela umsebenzi ngohlelo lokuqasha abezinkampani ezizimele kulomkhakha. Umemezelile ngesikhathi ethula ibudget ukuthi kwi-budget yakhe kunemali azoyibuyisela eceleni eyama million la kazo outsource khona ama services akwa EMS kwi-public sector awanikeze i-private sector because bane feeling ukuthi ama challenges esinawo angasolva ukuthi bafake u-private ngaphakathi kwi-department of which njoba sila sizosho ukuthi outsource ama services is not a solution kwa EMS. I-solution kwa EMS ukuthi i-department ayisithengele ama ambulance amasha isikhandele nalawa khona ahlezi kuma service providers angaphumi. Sinama ambulance ayinqwaba ahlezi kuma service providers othola ukuthi amanye aqeda abo 6 months abanye aqeda abo 8 months kwawona lawa khona akasemgwaqeni asekhathele alimaza abasebenzi so ke asikwazi ukuvuma ukuthi uhulumeni asiqedele i-department okuyona esondla ngayo imndeni yethu. Ukuprivatize noma uku-outsource ama-services kusho ukuthi usiqedele umsebenzi thina njengabasebenzi akabaqashile kwa-public. Ukuzwakalisa ilaka labo labake bangene emgwaqweni babhikisha behambisa uhlelo lwezikhalazo zabo ehhovisi likaNdunankulu eThekwini. Bathi ke kuningi ongahambi kahle kulomkhakha okufaka phakathi ke ungavalwa kwezikhala ezivulekile, imhlumulo nokunye ke okuningi nokubenza bazizwe bengabalekile nokubeka izimpilo zemiphakathi engcupheni. Sinenkinga ukuthi abasebenzi ayadelay ama-ambulance ngenxa ye-shortage emakhaya la abantu bekhona kufanele siyolanda umuntu emakhaya simuse esibhedlela abawathola abantu ama-ambulance ngesikhathi i-ambulance idelay kuze kushona umuntu uma befika abasebenzi emakhaya bafike beshaywe noma behlukunyezwa. Sinabasebenzi abashonayo beshoniswa yilezo gameko lezo. Uhulumeni uthula kasho lutho asikaze siyibone le management yakwa-health i-senior management iba nathi uma sishonelwa abasebenzi beshawa umphakathi ngenxa yama-delays. So ke uma bezoprioritize into yama-transfers ngoba bexinwa odokotela ebhedlela ukuthi abakwazi ukuhlala ne-patient thina kuyasilimaza lokho kusho ukuthi umthwalo bawubuyisela ngakuthini ngoba ngesikhathi kumuva ama-transfers ama-patient asele emakhaya asala. Basola ke ungqongqoshe walomnyango ngokungabi namava enele uhola lomnyango nabathi ke kungezinye zezinkinga kanti banxusa uNdunankulu angenelele kungenjalo bazodlulela phambili. Akasimisele yona uma ngabe ngezukwazi uPrime ukusimisa kuyimisa lento siyadlula kuyoPrime phela uPrime akasona istep sokugcina siyadlula kuPrime siya kuNational siyocela uNational azosadressela lento because sine feeling yokuthi lento akusiyi solution kwa EMS but it's like a business opportunity because amongst themselves as the management bazothenga lama ambulance abazowaletha kithi bethi asiwasebenzise bethatha istaff esiqashwe upublic ukuthi wasebenze ngama-private ambulance. Sizolwa kuze kunqamuke izandla sabasebenzi bakwa-EMS neningubso inyonyana okuyona emelela abasebenzi abagcwelela ukuthi ayingenzeki lento. Kufanele noma kukasitshela ukuthi isiphi lesizathu esenza ukuthi afuna ukuthatha umsebenzi kwi-department awunikeze uprivate. Thina uprivate akasisizi ngalutho. Thina sama-custodian alabantu abagulayo eKZN. Ithina service abantu abagulayo eKZN. Uprivate akasevisi abantu bakhe abanama-medical aid. Imizamo yokuthola izinhlaka ezithintekayo yephunzile ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Banqunyelwe ugwayikatiki abukufika sebezakhele ikhaya kwaMpumuza ngaphandle kokuba namaphepha abagunyaza ukuba bahlale kuleli. Umntwana omkhulu uKhethokuhle Zondi uthi baqale benza uhlelo lokubabhalisa bonke abokufika endaweni balandela ngokuhambisa eminyangweni wezasekhaya ukuyohlola ubuzwe babo njengoba ke sebekhiphe lo myalelo wokuthi ongenawo amaphepha makathuthe esizweni. Umkhandlu wesizwe samaMpumuza uthi uqale ngonyaka wedlule ukulisebenza udaba labantu bokufika kuleli ngokungemthetho. Ecishe bekunyaka odlule ngo-October siqala uhambo la sibabize khona bonke abaqashisile abokufika nabo abokufika baqashile. Sayikhuluma indaba yabo saba design ama-forms sababhalisa sibahlukanisa bama-residents namabhizinisi. Sawathatha ama-forms abo sawasaka Home Affairs ku-immigration saphinda sababiza isibili senze kufanayo sababiza isithathu sakwenze kufanayo sakhipha ama-list
ayemphakathini ukuthi namba basemthethweni ongekho la kazasa yeke emthethweni saphinda sawubiza umphakathi lo qashisile sixoxa nawo emva kwalokho ke sibese sibiza ke imbizo ke yomphakathi general sizozwa umuzwa wabo ukuthi bathini ngabantu bokufika ilapho kumphakathi uveze insolo eziningi oyikhomba ngabantu bokufika. uZondi uthi ukuxoshwa kwabokufika isinqumo esithathwe kwimbizo yomphakathi. Uma usuke uyinkosi yesizwe usuke uyingane yomphakathi uyingane yesizwe inqumo oyithathayo kufanele uthathe inqumo efuna isizwe neyithatha isizwe ingakho sithatha isinqumo so ukuthi bonke abangekho emthethweni abaqashisiwe ngoba ngenhlanhla sithola ukuthi akekho oke wabekwa ukufika so bonke abokufika abangekho emthethweni abaqashisiwe abaphume esizweni. Kanti uthi lokhu kuyahambisana nomthetho wezwe. So thina abantu esikhuluma ngabo abakwaMpumuza ukuthi abagcina umthetho wakaMpumuza futhi umthetho kaMpumuza ongaphikisani nomthetho sisekelo wezwe. Ikhansela lithi sekube khona izigameko lapho kugula khona izingane ngenxa yezinto ezithengwe ezitolo zabokufika futhi uthi abokufika balimaza ingqalasizinda yomphakathi. Ishayamoya sekuphenduke izizinda sabantu bokuhamba documented kunokusha kwezitambo lapha yakufa ama transformer umphakathi walapha eShayamoya uke wahlala for almost a year ungenawo ugesi ngesimo sokuthi ke kushe itransformer labantu bayaziconnecta illegally kwingqalasizinda yamasipala igcine ingqalasizinda isiyasindelwa ngesimo sokuthi ke benza umsebenzi bayashisela benza ama battle guards benza yonke into egcina beka umthamo omkhulu kwingqalasizinda yamasipala ugesi amanzi bayawaxhaphaza benza yonke into as they please uma ukhuphuka nje udlula lapha ngasoofisini lekhansela uzobona nje kunendawo ekweyabo uma ubheka ifilthiness ukungcola la ebehlala khona uyabona ukuthi ngempela sizogcina sesithola ama airborne diseases. Izindabeni zone KZN TV nguAyanda Dube eNkwaMpumuza eMgungundlovu. Ake sihlabana nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye izindaba masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Owamaphoyisa unekele ikhomishana ngabasolwa ngabucayi. Abezimo eziphuthumayo bamashele kuNdunankulu kanti inkosi ixosha bokufika kuleli endaweni yayo. Kukhulekelwe izimo ezahlukahlukene omama nezingane abazithola bebhekene nazo emcimbini ukukhumbula loyo wayeyilungu leqembu lezepolitiki NFP uRay Doncabe kwigatsha laseMzumbe. Ekhuluma ke neziko lezindaba uhlalo NFP esifundazweni uMbalishinga uthi njengoba kukhuphuka izibalo zodlame lobulili kule ndawo banethemba lokuthi bengakwazi ukuvuselela isimilo nokuziphatha ngomkhuleko endaweni yaseMzumbe. Iqembu le-NFP esifundazweni saKwaZulu Natal libambe inkulumo yesikhumbuzo yalowo owayeyilungu eliqavile laleli qembu. Le nkulumo ibibanjelwe ehholo laseNdumakude ogwini oluseningizimu nesifundazwe. iNFP inemizamo yokuyibuyisela lapha vuselela ibranch layo ngokumenyezwa abantu bethi baxakekile bayayidinga iNFP kodwa ekubuyeleni kwethu ke sizameke nje wasiqembe laziwayo elikhathalela kakhulu idingo zabantu ukuthi sikhumbule lo owayeyihola iNFP kuleso sikhathi umnumzane uRay Doncabe sabeka isports tournament kuzoba khona imidlalo ngeweekend egameni lakhe ama team impela zobe ecompete inhloso enkulu ukuthuthukisa uassociation sifike kubantu abangenayo ngisho inet yasegroundini ngisho ibhola lokudlala so siqala nje from scratch ukuthi bathuthuke ngoba siyakholela ukuthi intsha ikakhulukazi asemakhaya nje ububona mayidlala siyoyinqoba izinto ezifana nophuzo oludakayo idakamizwa kanye neGBV. Ushinga usechaze uDoncabe njengomholi owaye ukhathalele umphakathi.
wayeyilunga leqembu elalithobekile kakhulu kodwa likhuthele likhathalele inkinga zabantu lihlala lapha emazingeni aphansi uyabona le inkinga ezincane ukuthi khona umuntu oshonelwe linemoto bathi wayephuthuma mekufanele alekelele abantu bakhala ngalokho ukuthi abaholi banamhlanje abasakwazi ukusondela bazozwa inkinga zabantu nokuthi nje banenkinga imigwaqo la endaweni ama-bridge bathi khona i-bridge lokulanqamuka ngezikhukhula akuhambeki mawuya kwenye indawo bakhala kakhulu bathi kuba urape esakhona ngabe lezo inkinga lezo ke ziyaxazululeka. Kanti usihlalo we-NFP uthi banethemba lokuthi kukhulu abazokushintsha ngalomthandazo. Sisho ngazwilinye la nomphakathi waseMzumbu ujabulela uhlelo ngoba mawubuka izigameko eziningi zenzeka ngakhona la zokubulawa kwabantu besifazane izingane kanye nabantu abadala so sinako ukuthi njengoba sikade sikhuleka lapha sizophinde senze lemidlalo sifuna ukuthi kungabi nje ukukhahlela ibhola kodwa kube about behavior change ukushintsha kwezimilo nokuyiphatha kwabantu abasha ukuthi bangahlanganiswa nezenze ezifana nalezi njengoba lo wayemholi ndawo uRay kwakuyona into awayeyimele leyo sikhulekela lokho ke nje kakhulu inkonzo ethi ihambe kahle kakhulu kwashunyayelwa nabantu abasha babamba ingcenye omama abadala sijabulile kakhulu. Khona manjalo lo owayengunkosikazi kaDoncabe usedlulise amazwi okubonga kweNFP. Kuyintokozo kakhulu ukuthi thina emndenini nasemphakathini nje uwonke kwenzeka into ebesingayilindele so nje siyabonga kakhulu ngenhlangano yeNFP ngokuthi sikhumbule kukona konke ezosilethela kona nje nemidlalo ozoba khona siyawufisa ukuthi ube impumelelo kakhulu. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemzumbi. Ukhomishana wamaphoyisa wesifunda uGumajor General Sethenya Nxamakhele uhole umkhankaso wakhe wokugcina we-Operation Basadi namuhla njengoba ezothatha umhlala phansi ekupheleni kwenyanga uMandulo. Njengelungu lombutho wamaphoyisa aseNingizimu Afrika, uNxamakhele uthe lo mkhankaso uzogxila ekugaseleni kubasolwa izivimbamgwaqo kanye nokunye. Bazifikele eqathatha bakwaSidlodlo ogwini oluseningizimu nesifundazwe bezolwisana nobugebengu. Iphini likakhomishana wamaphoyisa eKwaZulu-Natal lithi bakhiphe lonke uhlobo lwephoyisa kumkhankaso wabo abahlose ukuvalela ngawo izigebengu. Sila ugwini namhlanje sizokwenza operation enye yama operations esiwenzayo eprovince enye yama operations esiwenzayo eprovince KwaZulu-Natal njengamanje siwenza lama operations kakhulukazi kusuka ngolesine kuya ngesonto kodwa hayi ukuthi lezinye insuku as operator kodwa ukuthi silandela lokho esikubiza ngecrime pattern analysis noma crime threat analysis okuwukuthi masenza leyo analysis uthola ukuthi icrime engenzeka ngalezi insuku so kukhona lento sibiza ukuthi operation chanela eya director or mhlambe esage director yona abaphathi bethu base national ukuthi fanele siwenza ngalezi insuku enye yawo ke lama operations decide ukuthi size la ne member eziqhamuka enhlakeni ehlukene zasemaphoyiseni kubalo khona abaseshi POP uniform kanjalo so sizokwenza lokho enye izinto sizozenza ama roadblocks sizoba nama roadblocks ngeke ngisho ukuthi kuphi sifuna ukuthi sithole lezi zinto ezingafanele zibe semgaqweni okubalwa kuzo ibhamu izinto ezilimazayo. Kanti ukhomishana wamaphoyisa wesifunda ugu uthi lo mkhankaso uzolekelela kakhulu ekulweni nobugebengu ogwini. Cabanga ukuthi the intention as highlighted by General Makhoba is to rid our streets of criminals. We have a lot of criminals out there that we are looking for, but because of the manpower that we have in today, we are hoping that at the end of this operation we would have collected most of them. It's going to be impossible to get all of them, but we are hoping, because we have done our groundwork, we have checked the availability, so we are hoping that at the end of the operation we would have arrested most of them and we would have recovered our firearms. We are experiencing crimes where firearms are being used in the form of house robberies, hijackings and business robberies. So the intention of today is to get those firearms off the streets and get those criminals where they belong, which is in prison. Kanti njengoba elungiselela ukuthatha umhlala phansi mekuphela inyanga kaMandulo uNxamakhele uthi kuningi azokukhumbula ngombutho wamaphoyisa.
I joined this organization because I loved to ensure that my communities are safe. So what I'm going to remember the most is that I managed to bring stability in my district in the form of reducing the crime with my colleagues, obviously, because I couldn't have done it alone. So we managed to do that. My district is one of the districts which is performing very well in the province, and I'm proud to say this is what I'm going to remember the organization for. When I took oath to serve and protect, I really did that with pride. Ngiyabonga. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisegama lakhe. Loyo obambe njengothishanhloko wekolishi umfolozi TVET uThamsanqa Nxumalo uthi kuyajabulisa ukubona sikhulu isibalo sabafundi abathweswa iziqu nakuba ke kunezinselele eziningi ababhekene nazo. Ekhuluma neziko lezindaba uNxumalo uthi banesifiso sokubona sikhula isibalo sabafundi abangena kwezobunjiniyela. Abafundi abasuka ngaphansi kwamakolishi ahlukene asemfolozi bahlanganyele ndawonye ukuzokwethweswa iziqu ekolishi lasesikhaleni. Nakuba amakolishi amaningi ayabhekana nezinselele eziningi kodwa zange zime endleleni yabafundi uba bagcine bekwazile ukufezekisa amaphupho abo. Namhla sijabule kakhulu bhuti wami ngoba usuku namhlanje likhomba imisebenzi esiyenzayo njengoba ku graduate ama students ethu. And sijajuliswa na ukuthi ke inombolo inkulu kunasemhleni sihlale siba nama students amancane kodwa kuloku sizame ngayo yonke indlela ukuthi babe baningi. Sijajulile igcine sikwazile kona bezikhona inselelo eziningi kunenselelo zika NSFAS, kube nenselelo zezincwadi, kube nenselelo zokushoda kwama lecturer, kube nenselelo zokushoda kwezinto zokusebenza kodwa sizamile ukuthi ke noma bekunjalo kodwa sikwazi ukuthi siphumelele. Nakuba ke ngithena ngibuka ngabona ukuthi kakhulukazi abe-business studies abaningi kodwa inhloso yethu yokuthi sigcine kuwabe engineering studies abaningi ngoba izwe phela liyajika. Isekela likathishanhloko likushayela ihlombe ukuba nomcimbi ofana nalona njengoba kunabafundi abebenza izifundo zamabhizinisi nezomjiniyela kanti bangaphezulu kwamakhulu abafundi abathweswe iziqu zabo kwimikhakha eyahlukene. It's a very, very momentous occasion. There's plus minus 500 students that are graduating with diplomas, and we are very, very proud of these students because they have overcome many, many challenges to be here today. When strikes that take place, we as a collective came through together with unity to try and solve the issues in a very civil manner and to also downplay the strikes. Prospective learners can come through to any of the colleges or to central office, see the support staff or the learner section, and they will be able to be assisted to apply. Even if you go online, everything is digital now. Go online to the college website. There are means and ways of registering and being able to study this and study for the future. Kanjalo nabafundi bebethweswa iziqu bazokalisa ukujabula ngokufezeka kwamaphupho abo okwethweswa imiyezane emva kwesikhathi eside. Bekunzima khona ukufunda kuhlezi kunama challenges as usually but sikwazile ukuthi si maintain kahle siphathe kahle ukubalekile ukuthi uyiphathe kahle uwenze lento ozoyenza ngoba siyazi ukuthi ezikhungweni zokufunda khona kune strike kunayo yonke into but okwakho ukuthi uzazi ukuthi uzokwenzani ufune lokho ozokufuna uthola imfundo yakho uphume. Kade ngenza tourism management eRisteki and namhlanje ngiyagraduate and I am so happy guys. I'm so happy leli thuba leli alifika kaningi. And I'm hoping ukuthi njengoba idiploma sibuyile I'm hoping ukuthi ngiqhubekele phambili ngenze advance kanjalo. Ngizizwa ngijabule kakhulu kade like ngalilinda leli thuba ukuthi lifike empilweni yami and I'm the first graduate ekhaya so I'm super excited. Ngisazoqhubeka nje ngi-apply as like I was applying before ngisazoqhubeka but ngajabule kakhulu mangathiwa ngithola noma ama internship mhlawumbe aka agriculture kanje ukuze ngizokhula kwezolimo. Abazali bebeyingxenye yabazothamela lo mcimbi okwethweswa kweziqu baphinde bawuhalelisele nabantwana babo. Ezindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo esikhaleni. Ake sihlabena nale linye ikhefu futhi sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Amaphoyisa unekele ikhomishana ngabasolwa ngabucayi.
Abezimo eziphuthumayo bamashele kuNdunankulu kanti inkosi ixosha ukufika kuleli endaweni yayo. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli 17 rand 39 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u23 rand 50 cent maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u20 rand 47 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu $3,653 18 cents ounce kuthi welo ngahluziwe ube u$67 44 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umeya kaMasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi kubalekile ukuthi abantu abadala bazibandakanye nezemidlalo njengoba lokhu ke kuqinisa isimo sempilo kuphinde futhi kuxoshe nezifo. Umchunu ubeke kanje ngesikhathi ehamba neqembu elizomela isifunda uMzinyathi emidlalweni yesifunda yama Golden Games ezobanjelwa ke eThekwini. Kulindele ukuba enze izibukwayo kuma Golden Games omele isifunda uMzinyathi uGogo Mahadebe oshiya izimbangi ngokusubatha ekubeni egqoke isidwaba. Umeya walomasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi ukuzivocavoca kunomthelelo omuhle kubantu abadala njengoba kuqinisa isimo sempilo kubona. Sizelana ke ngoba sesiqalile sakhetha sasesiza la sekuza i-team esizodlala la eThekwini kwi-province. Sizelana kokuzodlala ama-Golden Games. Ama-Golden Games abaluleke kakhulu kuthina esesibadala ngoba sifuna phela healthy lifestyle ngoba mangabe udlala umzimba wakho uyaphila, mangabe udlala futhi ngisho namaphilisi nje akuseyona into ozoluyivakashela njalo, usewavakashela isikhathana esincane kodwa kubalulekile ngokuthi kusikhiphe siphila sinomzimba ophilayo. La eduze kwami nje la nginogogo ona 68 uNonhlanhla Hadebe esize nasi kusho ukuthi sidlala size naba nogogo asebengaphezulu ka 60 years kuyaphezulu, khona naba no 70 abagijimayo. Sidumile ke thina ngomzinyathi njengomzinyathi ukuthi siyawina entweni eziningi. Ngishilo ngathi ngihamba nogogo Hadebe, ugogo Hadebe lo ugijima nje ngenkabi yakhe ayifakile akayikhumula inkabi ke ngisho isidwaba sakhe usifakile nje asiphumi kuye ngoba into yakhe ayinikezwa emzini. Uyasho ukuthi nje akasikhumula udlalile ugogo ugijimile kahle kahle bezophuma number 1 wasethe seseduze nje wase overtake wa number 2 kahle kahle yena ngokwethu bese winile futhi ngiyazi baningi abasazowina sizobutha nje indondo siza nazo indondo impela njengomzinyathi. Kimi ngedwe ngigijima nesidwaba isidwaba ngasifakwa emzini kaHadebe angisikhumuli ngisikhumula ngidala kuphela asingisindi nangabe ngasibhincila kuvumne ngihambe njengoba ngigijima nje angidli iphilisi angidli lutho angina high anginalutho ngenza yonke umsebenzi engiwenzayo. Kineminyaka emihlanu wesithupha lo ngishaya unumber 1 njalo nje kodwa kulokhu ngishaya unumber 2. Izindabeni ezi1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngiseThekwini. Ake sibhekene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bengikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.